Uma usindisiwe, ukholelwa ukuthi uJesu uyinkosi, le video yakho ngixolele ngekhanda lami ngoba linjena nje ubulongo lobu, so kade ngiyogeza ngapho, yabo, kuze kuyasiza kwesinye isikhathi just ukuyigeza nje. So la le message engiyitholile kade ngo-December before kuba u-2026, yabo, nginakho ukuthola ama-message nje, yabo, akanje kuwukuthi abantu abafuna ukulalela, yabo, but vele sithi mhlawumbe sesenzela the next generation, because vese nina vese se sewonakele, uyabo. La kuthiwa lo nyaka oka 2026 is going to be a challenging year for ama Christians, because lo nyaka is going to be unyaka wenu for seeking information ngoJesu. Nizobe nithandaza, nihambe intaba, nifasta, because nizobe nifuna ukumazi kahle kahle ukuthi uwubani, uzalwe kanjani, cause I'm not against iBhayibheli, kodwa akuyenze sense, yebo. Abakwazi ukusinikeza into ezosiphilisa, into eyiqiniso, bebe bakhona futhi ukuthi besicindezele. I'm not angizami ukukhuluma ngepolitiki, kodwa ngikusho akuyenzi sense. So into esuke iyiqiniso nenhle safihlelwa yona, sathathelwa yona, sanikezwa lokho abafuna ukuthi thina sikubone, sikukholwe, yebo. So ingakho abanye abantu bethi uJesu akekho, Jesu aka-exist, nabo indlela yabo abakholwa ngayo leyo ke. Mina kodwa engakusho ukuthi you are not wrong for believing ukuthi uJesu uyinkosi and wayekhona and futhi uzobuya. Now izinto ke eyinjengokubuya kaJesu yize nizobe niyele entabeni, nithandaza, nefasta, because yilapho eniyothola khona ukuthi usekabuya, kuwukuthi uma ebuya nina anikhona ukubona ukuthi uye, ngoba nisuke nilindele that picture eninayo emqondweni wenu, mhlawumbe indoda enentshebende, mhlawumbe ephethe, mhlawumbe egqoke izinto nje ezingamalivilivi, futhi akeze ukwehle ngisho esibhakabhakeni, ehle eshu. Cha, uzozalwa nje, inkosi iyazalwa, kodwa uma izalwa iyozalwa phambi kwenu, kodwa anizukubona lokho nina, nizobona nje umuntu nje, uyabo, kanti uyena qobo lwakhe. So umbuzo uthi usefike kangaki nangakubona lokho, waphinde wabuya kangaki nangakubona lokho, lokhu nithi uzobuya, uzobuya, uzobuya. I know ukuthi ngizwakala ngathi ngiyahlala njengamanje, kodwa le video le uma uyibuka one day izophinde iyenze futhi sense, uyabo. So all I'm saying is nibaningi kakhulu kule nqola, kodwa the more nithola iqiniso, the more nambulelwa, kuzoba ingcosana ezosala. Ngobani na? Ngoba not everyone is called. Abaningi bakholelwa kuJesu because it's like magic nje, kuzwakala ngathi ku magic, yabo, ngazi ukuthi nje it was this beautiful thing nje eyenza ngathini. Abantu bayithanda into abayizwayo, abayifundi bayibonayo. Le abayibonayo bayithatha kancane, le abayizwa bethi iyenzeka bayithanda kakhulu, kanti there is a possibility ukuthi it's not true. So ngizokwenza example mhlawumbe ngoShaka Zulu. Sinenhlanhla ngoba sakhona amakhosi, futhi sabathola mhlawumbe nomkhulu abasitshela iqiniso ngoShaka Zulu, uyabo, ukuthi ngisho ngakuthiwa bayathanda ukubhala isitori ngoShaka Zulu laphana, besenze laphana, kodwa sokhona ukubona ukuthi ah, into engekho-ke le, uyabo. So what they did, they saw this powerful king, they took this image, base befaka okuningi nokungekho. Cause bafuna ukumpainta as this pure, powerful human being or king, yabo. So kushuthi kuneqiniso, kunamanga. Asingakufihli nje lokho ukuthi kuneqiniso, kunamanga. Mina iBhayibheli angilifunda, ngilazi, kodwa mina nizongifakazela ukuthi amaBhayibheli awafani. So angizile la uzo-criticize, because nami ngiyasho ukuthi ngithi ngiyakholelwa kuye futhi, hhayi phela ukuthi mhlawumbe ukuthi mina ngihambe ngokuguqa kuye, kodwa I know the history, uyabo. Angaze ngihlale phansi ngiyifunde khona into le kuthiwa it's a angiyazi isiNgisi, kodwa angazi ithi, angazi, it's a reincarnation, into enjalo nje, uyabo. So if izinto kanjalo ukholelwa kuzo, uzobona ukuthi kunabantu abazi history because they've been there before, yabo. But asikho-ke lapho-ke. Sekushoyo ukuthi ngabe ngithi mina, bafundisi, thathana amabandla enu, amabandla kaNkulunkulu, nibenzise u-1, 2, no-3, no-4, ngoba uJesu kunemiyalezo eminingi afuna ukuyidlulisa kunina. But inkinga ukuthi abafundisi engizothi abakwenze lokho obani? Ngoba thina sithola ama-messages abafundisi, bathi bacela ukuthwala, bathi abazalwane basanikeli, bacela iy'gubhu, ibandla lisakhuli, uyabo. So nabafundisi abekho. Shuthi nje kahle kahle wena akube wuwe manje noNkulunkulu noJesu, wuwe nje, uyabo. Ungavuseleleki wena only if you went to esontweni. Vuseleleka nje uwedwa, uyabo. So uwe noNkulunkulu. Ividiyo yami isinde kakhulu, kodwa nje ngizama ukusho ukuthi lokho abaningi bangangilalela manje, bangangikholwa, it's fine, kodwa izinto ey'qoshiwe kanje ziyahlala for iminyaka eminingi. Even if le video abantu bayibone in the next 100 years, it's fine, but it will make a difference, 'cause nifana nabantu abaguduzayo, abahambe becinga kodwa abatholi. And lento ilula, you have the answers. It's just that uma ngathi uyangilalela manje and uyaqala wenza into le engiyishoyo, uzokwambulelwa and bazothi uyahlanya enkonzweni, because vele bakhona abambulelwayo, abatshelwayo, kodwa kuthiwa bayahlanya, because abantu bafuna the scripture. Nawe uze ubone futhi lento iphupha into engekho, kanti uyaphupha, uyatshelwa, uyambulelwa, uyasaba nanokusho. Ayi, indlondla amanzi-ke, umuntu ongasabi kakhulu izinto ekanje uyazisho nje. So akube kuwena uNkulunkulu, thandaze. Jesu, uma uthi uyiNkosi nomsindisi, ngicela ukwazi ngawe. Ngicela mina ufike emaphusheni ami, uzongivezela ukuthi ubani. Uma uthi ufuna ukuthi ngibe omunye womuntu oyophatha amabandla akho, ngicela ungivezele ukuthi ubani, ukuze ngikhulume into kubantu engizwe ngawe, not lento lena ebhalwe phansi, ngoba lento ebhalwe phansi iyabhalwa umuntu, and labantu abayibhala are the same people who colonized us. So how can they give us a positive and the true information while their aim was to cekelela phansi? So just have to play around those things nje. I'm not saying ukuthi ikholele into engiyishoyo, kodwa I'm just saying lo nyaka unyaka ozoni-challenge kakhulu, kuze ngathi nahlanye emakhanda, nizoshayisana ngamakhanda, kuyohlukana amabandla phakathi, kuyokwenzeka izinto ey'ningi, niyolwa ngisho ukulwa, nibanga leli gama likaJesu. Kanti sekuyisikhathi-ke sokuthi-ke manje sekumele kuhlukane inhloko nesixhanti, kumele kusala ababizelwe ngempela. Iyahlangela indlondlo yamanzi, ahlangela namuza, uyagula ekhanda. One day I will not be gulling on the khanda, nizobe senithi washo. Kodwa-ke asifisi okubi, sifisa ukuthi, because akusimina ngedwa, sifisa ukuthi laba nabo abatshelwayo imiyalezo, abadluliselayo ama-messages, bebe nesibindi sokuma phambi kwekhamera kanje, umuntu edlulisa imessage, because social media is the way manje yokudlulisa imessage. Ukuthi uzothola u-one view, it's fine, kodwa social media uhlezi uzivundululela iwona into yakhona. So ungayenza ividiyo manje, bengayiboni, bengakhomenti, bengenzi lutho, but one day. So encourage, asa-encourage-ke nabantu basindiswe kuphela, ngisho kuthiwa ubani, pass the message and don't care about the criticism or whatsoever. There will always be those people abafunde kakhulu, abazi kakhulu. Thina sazi-ke, sidlulisa imiyalezo nje. Indlondlo yamanzi lena. Angisindisiwe, Nkosi yami. Zithi, "Ha, usindisiwe." Cha, ngisindisiwe.